Namhlanje uRachel Shokoane kudumela ubuyele enkantolo ehambisana Nodadewabo kanye neNdodakazi yakhe. Laba ababili baboshwe izolo ngamaphoyisa. Kusolwa ukuthi bangabanye babantu abebesebenzisana noShokoane kudumela ukuqola imali yomshwalense. Babhekene necala lokubulala, inkohlakalo kanye nokushushumbisa ngemali. Bavele enkantolo yemanje yasePolokwane namhlanje. The other two who have been joined today, they are facing the charges of receiving proceeds of unlawful activities. And the main accused one and her daughter, they are facing also money laundering. The state has got a very strong case against the three accused persons. Izinhlangano zomphakathi zifuna ukuthi laba benganikezwa ibheyili. We'll monitor the case. No one deserves to be walking around. Murderers and killers, they deserve to be in jail. Abasolwa bazobuyela enkantolo mhla engamashumi 3 kuMfumfu.